ibandla lasezulwini. Haleluya. Bangcwele, angeke ngize ngichithe isikhathi. uMateyu chapter 5 20 minutes ngimi la phambili. Ungilungele kakhulu. So funda levesi belinye uverse number 6 egameni likaJesu. Ngizocela nje inceka kaNkulunkulu lapha isithathe sibeke sifundele levesi. Matthew Chapter 5. Yes. Chapter 5, verse 6. Babusisiwe abamele ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Verse number 6. Babusisiwe abalambele omele ukulunga ngokuba bayosuthiswa. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu lapho. Usise egameni likaJesu ukusama. Ngizokhuluma kafushane base siyathandaza. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngoba bazosuthiswa. Praise the name of the Lord. Engqedile bazalwane. Noma ngabuyele eMaritzburg bayibe lapho sengivale. Babusisiwe abalambile kodwa abakalambele iras. Abakalambele inyama kodwa abalambile balambele uNkulunkulu ngoba bazomthola. Ngifisa bazalwane ngalesikhathana lesihlanu 15 minutes osusele ukuveza le ndaba yokuthi uNkulunkulu ayikho into angekayenza. Ayibonge igama lenkosi. Ayikho into angekayenza kodwa mayizosebenza usebenza aqondane nenhliziyo yakho. Ayibonge igama lenkosi. Uyabona bakabe uNkulunkulu mkwethu lapho efuna ukushintsha impilo yakho, efuna ukuqala entsha empilweni yakho, ubheke inhliziyo yakho. Shila khonapho uma kukhona into afuna ukuyenza kuwena, ayibonge igama lenkosi. Akabheki noma yini yakho awukwamele bazalwane. Akabheki impahla yakho igqokileyo. Akabheki isimo sokubukeka kwakho. Akabheki indlu ophuma kuyona. Akabheki imoto oyidrayivayo. Akabheki noma yini, ayibonge igama lenkosi. Kodwa mangabe efuna ukushintsha isimo sakho, ubheke inhliziyo. Glory to Jesus. Kunendawo aphandekayo esayenze empilweni yami ngayikhohlwa namhlanje. Lapha ekhaya ngizalwa umama isalukazi sisadlula emhlabeni.
ungangeni la. Ngoba la indawo yakuthandaza. Amen. Manje masiyingane siyadlula la. Kodwa bakukhona into eqalayo yokuthi njalo ubaba angena ngaphakathi ekhaya. Ila ukamanga. Ala sina kunani. Uyakhala umama kilokhala wakhe. Uyabona mama lekhala wakhe. Yatshela ubuhlungu kabi ngoba number 1 awukazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Kwathi yena nakho umuntu ngathi uzongena. Ngizongena ngifuna ukubona akho igama lenkosi ukuthi yini le nto ayangena ngaphakathi ekhaya. Haleluya. Ngangena ngelina akho igama lenkosi. Ngangena ngelina haleluya. Ngiyafika endlini lapha yokufuna uNkulunkulu akho igama lenkosi. Ngiyafika bathandekayo ayithi ekhona ekhaya umama wami. Kodwa inenzeka lena ngaphakathi ekhaya umama. Le yokufuna uNkulunkulu yangena kimi. Lento ekhalisa umama, lento uma ayisidila sayo. Haleluya. Isidila sokuthandaza umama njalo ngovuka ekuseni yangena kumina wayethe bantu abami ningalinge ningene kule ndawo. Oh haleluya. Ngenkathi ngingene khona impilo yami yaphuma ishintshile kakhulu. Kusuka ngalelo langa bathandekayo impilo yami yaqala inhliziyo. Haleluya. Yaqala inhliziyo bathandekayo. Yaphuma kwezinye ingane. Yaphuma kuyona yonke into. Yaqala yalandela ukungena kulena. Babusisiyo banenhliziyo. Oh my God. Elambile. Oh my God. Oh my God. Ebazalwane sengibala. Wenze njani umuntu olambile? Wenze njani umuntu olambile? Umuntu olambile unesikhathi sokudla. Umuntu olambile angashiya ngisho abangani. Angashiya ngisho izinto ezibalulekile. Angashiya ngisho amaphithini abalulekile. Uma ngempela selambile akubona igama lenkosi. Glory to Jesus. Eshahe ukuyodla. Haleluya. Umuntu nomuntu uney'khathi zokudla. Udla kathathu ngosuku. UJesu andula indaba yokufuna uNkulunkulu. Haleluya. Uyambula njengendaba okufanele uyilambele. Okufanele ibe nekhathi zayo. Okufanele haleluya. Okufanele kube yiyona esifika empilweni yakho. Okufanele kube yiyona eyokuqala empilweni yakho. Babusisiwe labantu. Ngabona le mpilo lena ngabona ubhede wami. Ngihleli phansi nawo ubhede wami. Nawo ubhede wami. Nawo ubhede wami. Haleluya. Oh amen. Yonke indawo engifika kuyona ngale ngabona indawo yokuthandaza. Ngiyayicabanga ngibheke. Ngiyabona le ngaphela ngishiyanga. Nginakana ngifuna uNkulunkulu. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Babusisiyo balambile. Bangagcina ngokulamba boma. Oh my God. Bangagcina ngokulamba boma. Nikhona bazalwane. Bomele ukulunga. Haleluya. Bomele ukulunga. Nangu umuntu ehluka ekhaya lakhe. Nangu umuntu ehluka kwifamily yakhe. Nangu umuntu ehluka emndenini wenze njani.
ulambile wongile kodwa manje inkinga yakhe ukuthi wongele uNkulunkulu. Você é uma força. Não, não desluga. Os primeiros são para fazer a toda com esse necessito. A toda é tudo a toda ela tua pele. É lugar. Os caras se unindo. O toda a pena. Uma galera música. Toda ela vai ver amor. Não, ngimtutuzana makekana amancane ebhedini ngoba impilo yami isikasi ngisho ekhaya, isikasi ngisho emndenini wami, isikasi ngisho engalethani kwenzenjani nginabile kule nto engiyifunayo ngasuke ngafunda ngale ndoda ngasuke ngafunda ngalabo mama abafuna uNkulunkulu ngasuke ngafunda ngalabo mama abafuna uNkulunkulu nami ngilambile. Kwelinye ikhaya last week. Ngicela ukuphuma kancane. Amen. Basa spoke. Muzo madayiseki. Suke hlozo amaphansi bawuthenge bahamba bayongena ayikhona ebusuma. Qhamuke nje ngokumbona. Ufuna bathandaza nawe behamba inkonzo uvela esho kwenyini kuthandaza exoshwa kanti aqubula ehloko akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni akasekho emhlabeni kodwa usehlule abantu befika bezothandaza wamkele ebusuku babusisiwe abanambili babusisiwe abamele uNkulunkulu babusisiwe abamele uNkulunkulu yabona nezinto empilweni yakhe zokhala zenzeke kunamatheni kunamaketa azokhala kashuke ekutheni impilo yakho inambile na ekutheni umphefumulo wakho umele uNkulunkulu na abantu bonke igama lenkosi haleluya glory to Jesus. Uzodla ukudla kwakho kusemthandazweni khona uJesu mabebuza bathi uzodlani Nkosi wathi ukudla kwami kukwenza intando yakho Nkosi. Uma ngingena kwelikhaya saba nonkosikazi wami hayi kuyazwakala ukuthi ayikhona umuntu ohlala uphila ayibonke abalenkosi. Glory to Jesus. Usathane akakwazi bazalwane ngicela ukubuza mase ngicela ubig shoulder ayini ubig shoulder endeni inezidlalele khona nama mase ngithi uma ethi lethi phone yakho letha i-apple phone unakukhipha yini into ebanguthikiwe Takho kwesaba indlela iyo.
uyajima lo muntu, uyadla lo muntu, udla ukudla ajimile kunokudla akufika kabuyela. Haleluya. Naye ngabe naye umuntu wemali ukuziyekelele akukho igama lenkosi, kodwa manje ukuthi kunendawo. Haleluya. Uyabona abantu ufuna uNkulunkulu ukubhideka babasele. Uyabona abantu ufuna uNkulunkulu. Haleluya. Awuyona lento awuyona lento iyona kuwe njengoba ubhekile, kodwa emadimoni makungena lapha kuyafona ngoba ayeshaye. Haleluya. Spiritually child, physically, mentally, spiritually, I'm fine. So when I am coming, if you want to make more, I see for this people, something don't make my commission because the faith in the world, the ngizomtshela ukuthi akahambe futhi mina ngifuna ukuhamba. So landelayo sifane nje. So kwenze njani? Nani nesipoka kithi. Kathi bayigama lakhe bamushilo amemeza yonke indawo le. Babona wasibambana. Njengoba sekuzophuma la ngizophuma. Wena into fa uyenze phuma kulo muzi uyela back. Ngoba usaphinde baba mina. Amen. So lo phuma kuselelwe apostoli. Ngithola ikhona. Kuthiwa sengifuneka kwenye indawo. Ngoba isipoki lesinalo la. Kuthiwa kudingeka lo profit lo okhipha isipoki. Abantu abathemba umuzi balala bakhululekile. Into angikhulumi ngendaba ehlotshisiwe
njalo ngenyanga ngolala ehlathini for 5 days. For 5 days. For 5 days. Inyama yami yafuna ukuthi ngisile ekhaya. Kodwa ngathi inhliziyo yami ngifuna ukudla. Fana nohamba konke. Athi uhamba kuNkulunkulu sizwile izenzo zami. Sizwile izinto zami. Athi uhamba kuke ngakho Nkosi awuzivusele nasemhlabeni. Labantu abakhathazekile, abantu abanenhliziyo enabeni. Cela bezobona. Uthi Nkosi inhliziyo yami inabeni. Cela Nkosi ushintshe inhliziyo yami inabeni. Cela uthumane namhlanje. Lord Jesus, you are worthy to be praised. Lord Jesus, Lord Jesus, you are worthy. You are worthy to be praised. Your name, Lord, your name is above all names. Your name, Lord, your name is above all names. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, you are worthy to be praised. Just open your heart. Akuvule inhliziyo yakho. Khona lona maphupha amabi la kwakho ebusuku bani cela phakathi sana. Lona maphupha amabi. Afika njalo ebusuku. Yes, today is a day. Today is your day. Today is your day. Your name is above all names. Your name, Lord. Let's open your heart. Just so nice, but say, good and bad. Let's pray with Jesus. Lord Jesus, Lord Jesus, yeah, you are worthy to be praised. Wathi njalo Nkosi, sengizovusa wena ngithandaza. Njalo Nkosi, sengizolambela ngomele wena. Sengizokwenza ikhathi sokuyazibukweni sakho. Njalo Nkosi, impilo yami ngeke isaphinde ifane nasekuqaleni. Njalo Nkosi, lena bengihlula yimina esengizohlula yona. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Fire! In the mighty name of Jesus Christ. Umamsuka kwena betekubeka izandla thandaza. Uvula umlomo uthandaza. Umamsuka nje. Uvula umlomo uthandaza. Fire! Fire! In the mighty name of Jesus Christ. Thandaza. Fire!